Ngiyakhuleka ngenza amathongo. Umkhulukazi Mule mawumusha ngicela subscribe i-channel khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Ngifuna ukukhuluma ngabalozi. Abalozi ngenza amathongo babhoboka late suno 55, 45, 60 uyangizwa. Bayazenzela abalozi isikhathi esiningi. Uyahamba emanzini uye entabeni uletha amakhandlela ayellow na blue khona impempe endlebeni ziyakhala indlebe ezinomsindo ziyavaleka bathi sithunywa kanti abalozi. Abhobo kulutho adla wonke amagobongo siyahlohloza indlebe ezinomsindo ngathi khona amanzi abalozi babhoboka late uyangizwa. Ba very very rare abantu abanabalozi noma ngithi abalozi abazosebenza ba rare ngale ndlela kufana nokuthi ku rare ngendlela ukuthi ube nama twins uyangizwa ngayethonga. Abalozi babanzima ngale ndlela ukuthi batholakale edolobheni mhlawumbe babili abantu abangaba nabalozi abazosebenza. Yingakho uma ekhuluma ngabalozi baja ukuhambela izigubhu lezi ezifaka lapha emsamo zifaka inhlabathi zamathuna. Abalozi bokwakhiwa kulanda izipoki mina ngikhuluma ngabemvelo akulula ukuthi ubathole. Mabethi nabalozi sekufanele bheke ukuthi abokusebenza yini. Uyakwazi ukuba nabakuvikela umncane bakuvikele bakunike inhlanhla bakuvikele noma ungani bakuvikele kodwa babhoboke late indlebe lozikhalile nje balinde. Khona ingane la yethonga exhumane nami yazi ngisebenza kakhulu nomkhulu Shezi exhumane nathi yathi mkhulu ngisebenza ngabalozi for 20 years ngina 60 manje sebefuna ngihlangane nabo ebusuku ngo-1. Uma ngibuza okhokho ukuthi yini indaba nifuna ngezibeni ngo-1 ebusuku ngavuki ngisho nelanga ekseni entatha bathi ogogo asazi ukuthi umnini wezibo kubizelani hamba uye khona. Uma ngibabuka emahlweni ngibona ukuthi lo mbala omnyama le emahlweni awusekho asemhlophe amehlo okuchaza ukuthini okulidela zakubo zashona ngamanzi uyangizwa. Manje uthi uyabona nasemaphupheni khona inyoka enkulu emnyama engangebhasi enameva enamehla abovu ngathi nolaka uyabona ukuthi isuke ifuna ukumthandela imbambe uyazi uyabe embiza lapha ukuthi khona inyoka afanele uhlangana nayo. Uthi manje mkhulu Kazimulo naye mkhulu Shezi inkinga yami ukuthi umkhulu wami nabalozi waya emanzini bambiza kanje wangabuye nogogo bambiza nje wangabuye. Yindaba khona imfelifenyazi musana ukujaha imoya abantu abadala unga-understand ukuthi lo muntu ohamba nayo iyiphi covenant isiphi isivumelwano asenza nomnini wezibo. Khona omunye umuntu athi ngizosebenza kodwa ngizobuya ngizohlala nani la emanzini kube isivumelwano ungebe yithonge lakhe isivumelwane nomnini wezibo. Uyasebenza sonke isikhathi ngabalozi wena sebeyakuthatha bakufaka emanzini usuke uyashona khona mase kufika isikhathi sokuphetha umsebenzi. Angiphinde bare abalozi abazosebenza bemvelo nyangizwa. Bare ngale ndlela ukuthi mangakubuza namhlanje ukuthi ubona ama-albino amangaki ngamanye amazwi ubone abantu abayinhlotshana abangaki today bare ngaleyo ndlela. It's like having amawele hhayi wonke umuntu nabalozi ngikhuluma ngalabo bemvelo. Kubalulekile ngane zethonga ukuthi ungalidla igobongo labalozi. Yes liyaba nama-roots awu-45 amanye abe u-60 ama-roots phakathi uyabageza wenze yonke into kodwa baqala ukubhoboka kahle usuno-45 to 50. Ngantshela ngathi umkhulu afika kumina wathi ngathi ngicela ngiphe isipho sami esibonakalisweni wathi Nkazimulo nginika u-15 minutes ngokwenyama kwakumele u-15 years ngenhlanhla ezithize ngasheshe ngabezwa. Azike lesidalo sihamba nawe ukuthi sashona kanjani. Baningi abantu lamanje babelaphi bendabuko abagqoka amabhayi kodwa niboni sonke siyingane ziphi impunga yindaba singagugi. Lo moya oyithi uparole umndawe noma isithunywa sashona kanjani. Nabo bonke abantu abaninheritha lo moya bagcina beshone kanjani. Ingozi zemoto ukulala ungavuki ukuya entabeni uduke noma ukuya emanzini ngoba bakuthatha nangamanzi ngephupho ulala ungavuki. Azi ukuthi isidalo sikuwena sihamba kanjani. Abalozi bare into eyinkinga nje bengafuni-ke manje kuya lapha ngo-1 ebusuku baxosha umakoti bavala imali kudibhika yonke into ngoba bakunika imali abalozi bakuvikela bayalwa futhi kodwa mase bethi woza hlambululani imimoya, heal the spirit, ulinde, enjoy ama-rewards. Don't demand isipho sabantu abadala isikhathi singafiki khona masifika sifika ne-burden masifika sifika nesindi phezu kwamahlombe akho. Okay, and into ebuhlungu basithatha isibindi kuwena i-courage bafune yakho uve ngo-1 uyohlangana nenyoka
ongazi uzokwenzani. Abaluzi bare. Makhosi amakhulu.